manzozo Joselinda beshisayo Nomisimus manzozo Liyanda ibandla elicela ukuthi iphucuzeko iqashe uMayogathi. Abantu abaningi bazokhumbula ukuthi ngempela indoda etrendayo ngempela ey'nkundla zokuxhumana kakhulukazi ngo-Facebook, emagrupini nje a-Facebook, kuyinqwele namanye amagruphu. Abantu abaningi ngempela-ke sebesabalisa imbiko yokuthi ngempela bafisa ukuthi uMcineka aqashe iBliss kazwelonke okuMayogathi. Bazokhumbula ngempela ukuthi uMayogathi insizwa bangaphosisi eqhamuka le ngakozemkhulu. Abantu abaningi ngempela bakhombisa ukuyithakasela le nsizwa ekhula noma ephila ngokukhubazeka. Kuzokhumbula ngempela ukuthi njengoba kukhona ama-celebrity games, nayo le nsizwa le ibikhona futhi iziyahlangana nabaculi okubalwa khona oKhuzani noBig Zulu. uBig Zulu-ke namhlanje ubhalile ngempela ukuthi ucela uMcineka ukuthi aqashele eKapa le kube yiyona ngempela ezodla i-golden hour iperforme ngo-12 ebusuku. Sithe kusenjalo-ke noKhuzani wayinanela indaba washo ngempela ukuthi uyacela ngempela uMcineka enze sure ukuthi le eKapa le uyayiqasha and futhi uyayikhokhela ukuthi ibe khona emcimbini. Abantu abaningi ngempela-ke bathokozile ngempela basho ngempela ukuthi inhle lento le eyenziwa ngosaziwayo kule nsizwa le uMayogathi. Kanti futhi uzokhumbula ngempela ukuthi evikini elendlule noJumbo ocula igospel but omningi ngapha kumaskandi wazwakalisa futhi isimemo sakhe noma isifiso sakhe sokuthi le nsizwa le ibe khona kwiphucuzeko. Nasi simfisela inhlanhla ukuthi uMayogathi ebe khona lapha kumcimbi lo iMaskandi World Cup ezobe ikhona lapha eThekwini. Bule emakhaya ke mongamazi uMayogathi ke le nsizwa le siyabonga. I want usakhona hayi kodwa Danono wathi uhlala Danono wakuthanda abantu mfethu awusondele ngapha Danono sondela Danono lokukuze kokikhona levele ebusuku usubonela uMcineka nakhuluma mama ngizokuthiwa manje usekunika isikhundla manje leyo mfana lo kamanqaba hayi ngoyini wena inkosi yamaskandi inkosi yamaskandi sebephelele wabona isikhala sebhobo wena hayi yokathi